Skol, ya ngitholile 10 rand Skol, ngiyothenga ini. Awumameli mara ngithetha leyo 10 rand uyongithengela isniff. Okay Skol, ngiyabuya manje ne. Wena usheshe. Yeah man. How? Man. What's wrong? Sudah kutu gezeni Vaseline. Ayo wena, Vaseline. Oh, cabang dot. Ha, khotho mntwana. What's wrong now man? Uyakuphi ndoda? Eish, nama ngazi ukuthi ngiyabayazi. Eish, bani, awungikhabi siyothenga amazimo. Okay, asa. Yeah. Hey, ngiyangina ko awushindo. Mawuthapha. Ngicabanga ukaphi mani ndoda? Yeah, excuse me, ushiya man. Nawu gijima kancane. Nayi man. Asivale. Yo man. Yo man. Man. Ihlakayi wani ukwawisa. Man. Awusibanga ndoda. Yo man. Enantana uwote ngamazima mama. Hayi bandaki, ekhoza. Yo man. Yo ngosami wona umuntu makakuthumile uthatha unyaka nongapha. Siphi snake sami? Eish, Skol nithi ngixoxela kwenzakaleni yabo Skol. Ngiyaphuma la gate ngihlanga nokhotho. Wangishaya Skol, wangipha lamazimba. Wabaleka ne10 rand Skol. Ungazongitshela ngokhotho, ngokuthuma isnefu uzongitshela ngokhotho. Isnefu sami baba, siphi? Eish asikisi Skol, ukhotho Skol ungishaya. Wathi teka la thempanga, teka amazimba, ama goslo man. Ngiyayifuna le10 rand yami. Sezwana? Ngiyaxolisa Skol, yazi. Enokhozo Skol, ungishaya Skol yabo. Wangigoqa wathi vala amehlo. Wathatha i10 rand Skol wangipha lamazimba. Asikisa mbanishi Skol. Athi nomlando ufuna ukomnyathela nomama, futhi mama ufuna ukukhipha amazimba.